Ujabulile Mncwango, I am a woman, ngowesifazane ngoba nginamandla ahlukile, nginamandla okwakha kanjalo nawokubhidliza, ngingakhathaleli indlela ongiphatha ngayo. Kangaka ungiphula inhliziyo kodwa ngikushaya indiva konke lokho ngoba nginamandla okuziba ubuhlungu. Kangaka ungibeka isandla ngisho izwe lonke selikhuza libabaza umhlola kodwa ngahlala kulo muzi ngoba nginamandla okuziba ubuhlungu. Kangaka uzalisa ngaphandle kodwa ngixole ngoba nginamandla okuziba ubuhlungu. Kangaka ungona ungenza okubi ngikhale kodwa ngihlale ngoba nginamandla okuziba ubuhlungu. Ngowesifazane ngoba nginamandla ahlukile. Nginamandla okwakha kanjalo nawokubhidliza ngingakhathaleli indlela ongiphatha ngayo. Konke obukwenza bekuyiphutha noma sengibona ukuthi amabomu. Ubuthi ukwenzisa uthando kodwa kusobala ukuthi inzondo noma yimi ohlula ukubona izenzo zothando. Konke obukwenza ubukwenza ngenhloso yokungixosha kulo muzi. Kodwa ngahlala ngakushaya indiva konke lokho ngoba nginamandla okuziba nala ngingasafunwa khona. Inkinga ungithathela phansi ngoba ingqondo yakho iyashesha ukukhohlwa ukuthi lezi ndonga ey'mile imile ngenxa yami. Uyakhohlwa ukuthi ngowesifazane uhlakaniphile. Njengalokho owesifazane uhlakaniphile uyawakha ngezandla zakhe, kodwa oyisiwula uyawubhidliza ngazo izandla. Uyakhohlwa nokuthi impilo yakho ayilutho ngaphandle kwami, ngoba ngingavuka obula ngibhidlize bese ngiyovusa kwenye indawo, ngoba nginamandla okwakha kanjalo nawokubhidliza. Ngingowesifazane ngoba nginamandla ahlukile. Nginamandla okwakha kanjalo nawokubhidliza, ngingakhathaleli indlela ongiphatha ngayo. Inkinga iy'nhloso zami ziyafana nekusasa zaziwa, kodwa bese uqhosha ngokuthi ningakhathazeki ngiyamazi owami umfazi. Kanjalo ney'nqumo zami ziyafana nale kanjalo ney'nqumo zami ziyafana nale kusasa ngeke uzazi. Ngowesifazane ngaphiwa amandla ahlukile, ngilinda imvula inginethe iziphele. Kanjalo nokuhamba kwami kulo muzi ngilinda ukwenze konke okubi uqede bese ngiyashiya ngoba ngingowesifazane ngancishwa amandla obugwala. Angihambi kusashiswa kodwa ngilinda isimo sehle bese ngehlela ngezansi ngikushiye. Ngihamba la usuthi kumnandi khona ebese ngihlala la ungimunci khona ngoba ngingowesifazane nginamandla ahlukile. Nginamandla okwakha kanjalo nokubhidliza ngingakhathaleli indlela ongiphatha ngayo.